Uhamba nabani ma? Lo mntwana. Phakamisa. Uyintoni kuwe? Mntanakho. Yebo. Bafuna ukumshayisa ngestroke. Yebo. Bafuna ukumshayisa ngestroke. Njengoba ngimbona bamhambisa namakhubalo. Yebo. Bamhambisa namakhubalo. Uhlala nawe? Mfana. Bamhambisa namakhubalo. Kunento ehleli la. Yebo. Iyenyuka ebusuku izomvala la kube ngathi akakwazi ukuphefumula. Yebo. Then mayingakwazi ukuphefumula mina ngimbone engcwatshwa. Yebo. Mangimbone engcwaba wathi umoya ongcwele kunesilwane vele esi-operate emzimbeni wakhe. Yebo. Uqale nini ukugula? Uqale 2022. Uqale nini? 2022. 2022. Ngisekwamqiniseka senda grade 12 2023 ngoJanuary agula ingqondo agijima. Akhumula abangcono. Wakhulula wanqondo. Agula ingqondo. Wagula ingqondo. Akafunzi. I wanted to show you yokokuba ena akuliwa nalomntwana. Lo mntwana lona uthe umoya ongcwele kum, she's a nurse. But uSathane walwa lento, wathi uSathane soze kube khona umuntu oyinesi ekhayeni lakhe. Wayo break isibopho sempumelelo ekhayeni lakho. Mina ngibona omama abathathu bekhululile betholetha. Mabetholetha labo mama ngibabone bethatha umhlaba wasekhayeni lakho bewudibanisa bebiza isibeletho sakho sonke. Bafike ebusuku bachela ngetoilet ekhaya. Xa bethela ngetoilet ekhaya ngimza umntwana esikolweni eheza mayiheza umntwana esikolweni esithi kunento embizele ehlathini. Mayiheza ngimbone gijima mayigijima ubona labo mama bembizele ehlathini. Mabembizele ehlathini bathi ena ufuneke impilo yakhe yonke ingaphili la engqondweni yakhe bathatha isele balifaka la engqondweni yakhe. Kunjalo prophet ubekagijima. Begijima. Akhumula memeta bona abantu. Akhulule amemeza athi ubona abantu. Athi labanye bayamrepha labanye bayamshaya uhlele esigangeni. Nama ngishaya nami. Akenzanga nto lo mntwana. Sewumntwana omncinane kodwa ulandelwa yimimoya engafuni ukubona ikhaya lakhe liphumelela. Uthe umoya ongcwele kimi mangikhuluma ngezwi ngibuza uNkulunkulu kwenzekani wathi umoya ongcwele the same spirit esihlupha lo mntwana nawe siyakuhlupha. Yebo kunjalo. Ngifuna ukumelapha. Kodwa before ngimelaphe ngifuna ukuhamba ngiyoshaya labo mama bobathathu. Ngiyabonga prophet. Mamela mntanami mina njengoba ngikhuluma nawe manje sengifikile labo mama oqala unabantwana abayi5 owesibili unabantwana abayi4 owesithathu unabantwana ababini. Mali kathula ngifuna ukukhupha lento ngiyoyifaka emntane nakhe amthanda kakhulu. Yebo. If there is something about me mfundisi anginasikhathi mina sokudlala nabathakathi. I don't do that. Mina ngibhenywa ngiyontsangwa anginasikhathi sokudlala. Ngishaya wena ngishaya nabantwana bakho I don't care so longa unento efuneke siyikhuphe so mawuthanda ukuthakatha abantu kufuneka uthande nabakho abantwana xa bethakathwa ungathakatha abanye abantwana babantu ungafuna bakho bathakathwe. Hayi ubathakatha njani abantwana babantu kodwa ufuna bakho bathakathwe. Lento uyifaka emntwana nomuntu ufuna uyibone naxa ingena kwakho uba injani uzokwazi ukubona. Beka umntwana ongaka umoshakalelwe yifuture ngenxa yamadodovu yamakhehlekazi nje enganzanga nto.
Ngenzanganto umntwana umoshakalelwa ifuture uyahlanya manje uhamba nezilwana angazazi ziyamrape ebusuku uyabaleka akagqokanga unezizwe ngenxa yabantu angenzanga nto bona ayikho into ayenza umoshiwe impilo kaNesi wonke imoshwa ngabantu abangeke basho ba wenzani ngoba mabebuza uba yini owayenzayo angeke basho uba wenzani. Mntanami ngifuna uzwe mina ngizobe ngila next month lo mntwana uzobe ephilile ingathi zange agule. Namhlanje mina ngiyomlanda, namhlanje mina ngiyomelapha, namhlanje mina ngiyobashaya bobathathu ayizuphela leveki bephila nabo bathathu oyi-1 ngiyamshaya namhlanje, omnye ngiyamshaya ngomso, omnye ngiyamshaya on Monday. Ligobe idaphuta belidapha Hallelujah. tata so intula. The devil is the lie. Uzophila uzoba njani ma? Uzophila. Uzophila. Ngoba uphila Ninikeze ngemjovo. bami umgijimo bathakathi, nimnikeze oil esithunywa, nimnikeze no more tears, nimnikeze imbiza yegazi mahala ahamba ayophumelela. Oh yeah. Amen. Ngiyabonga. Asilwi